Because of time bazalwane sizongena ezwini lenkosi. Sibuka namhlanje lapha yakuncwadi yokuqala baseKorinte chapter number 12 verse 7 to 11. Lo ozosifundela kwelesizulu. Oh hallelujah. Ngalokho ukuze ngingazi Akenza senze nje bathandikayo ngicela sizophakama sime ngezinyawo uzothi efunda sizobe sime ngezinyawo sonke sibuka amabhayibheli ethu. Can we stand on our feet so that mayiqeda ukufunda mayiqeda ukufunda ngathi funda actually ukube kuyenzeka mhlambe besizofunda sonke kanye manje ke siphethe ama versions angafani. Amen. Kulako uzofunda sibuka kwethu ama version. Then ngicela i-cordless mic A1 sinikeze umama uSiyaya. Uma eqeda ukufunda umama uSiyaya uzosho nje kabili kathathu the very same worship song. And then after that we are going to pray for just 2 minutes. Amen. And uma iBhayibheli ke lifundwa as young people, we must grow kuma scripture in understanding indaba the power of the scripture, the power of the scripture, the power of the scripture. Amen. The power of the scripture. Uma right, healthy spiritual as a young person, prayerful. Zikhona izinto umoya engcwele azithi ba in your spirit kusafundo. Nikhona abathandekayo? Amane zithi uNkulunkulu uqale ekhulume nawe umshumayeli engakakhulumi. Amen. uNkulunkulu aqala ekhulume nawe kusafundwa iscripture. Kuyezwakala abathandekayo? Kube khona izinto ezi mana zivela alibonga igama lenkosi zipop up out of scripture. Nikhona abazalwane? Very important. Noma uyifundela iBhayibheli usekhaya usendlini, you must know that secret. Lento yokureada, there's a difference between reading and studying. When you study, you are researching amaqiniso athile eBhayibheli, but when you read, you just read. Alibonga igama lenkosi. And as you grow in reading the scriptures, you will have this experience. Ukuthi uNkulunkulu sometimes uyakwazi ukushintsha a written word. Amen. Uzwe voice out of a written word. uNkulunkulu akhulume through a written word. Ashintshe sentence ibe voice. Praise the Lord. So funda ke siboniso. kepha yilo nalo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokusiza. Ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya. Omunye ukukholwa kuye lowo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofeta, omunye ukwahlukanisa omoya. Omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenzwa ngumoya. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye. Ebabela yilowo nalowo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Amen. Leyamini wehla kayo mayiphindwe. Bayethe twala nensindiso yethu. We bless your holy name.
uNkulunkulu njengawe akekho emhlabeni. Uyaphila even tonight. Ngegama likaJesu enamandla. Siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla. Ngiyakazisa inamasuka phala. Ngiyakazisa ayiphuke yonke imigoqo kaSathane. Ngegama likaJesu awaphuke onke amajoka, onke ama-chains obumnyama. Let them break in the name of Jesus. Arise, King of glory. Scatter all your enemies. Ayihlakazeke izitha zakho. We uproot yonke into that is not planted by the Lord. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. We suffocate the agenda of the enemy. Ngegama likaJesu enamandla. Siyaphambana namacebo kaSathane. Ngegama likaJesu. We speak your presence. We speak the apparition of the anointing of the Holy Spirit. Siyabonga Baba. Pave a way. Pave a way, King of glory. Jesus. Wenzele igama lakho udumo. Gama likaJesu. Thank you, Father. Gama likaJesu. The Thank name you, above all other names. Thank you, Jesus. The name above. The name above all other names. The name of Jesus. Glory to God. Amen. Asibonge abathandekayo. Now sizokhuluma kafushane ngale subject. Sithatha lapha ya ku verse number 7. Verse 7 uthi the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Amen. Kwelesi izulu kuthiwa yilowo nalowo uphiwe or uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokokusiza. So ke ma ukhunya ukuthi ke i-manifestation kamoya oyingcwele is given to each and every believer. Manifestations, those are gifts of the Spirit. Makuthiwa the manifestation of the Spirit is given. It speaks about the gifts of the Spirit. Ayaqala kayabalwa lama manifestation as from verse number 8 kuze kufika verse number 9. Kuthiwa ke for to one is given the word of wisdom. Word of wisdom is a manifestation of the Spirit. Amen. To another, a word of knowledge. Word of knowledge is a manifestation of the Spirit. Another, faith. Faith as a gift. Faith as a gift is a manifestation of the Spirit. Another, gifts of healings. A healing is a manifestation of the Spirit. Amen. It's a sign. It's a sign. Ukuthi umoya ingcwele is at work. To another, the working of miracles. Miracles isipho sokwenza imimangaliso, sokuperforma. Kunomehluko phakathi kwe-healing ne-miracle. I-healing, in a simple term, iqondene nokuphiliswa kwabantu kuma-pains. In a simple term, when you talk about a miracle
It goes beyond healing. Miracle ithi umuntu ethi engenalo iso kodwa aqhume iso ngenxa yegift yemsebenzi yamandla. Umuntu ethi cripple okanye une stroke kodwa abekwe izandla noma through a word of command, commanding that sickness, commanding that disorder in the body. That is a miracle. Umuntu ozelwe eyisishosha engahambi. Nothing is painful to that person. Une disorder. His body is disorganized. So, a miracle is all about that. And it's a sign. A miracle is a sign. Amen. Yokusebenza kukamoya. Oh bazalwane. Oh bazalwane. Missing with the Holy Spirit, we have missed everything. Sisasiqhuba nje isonto. Once we miss with the Holy Spirit, silahlekelwa yikho konke. Namhlanje in simple term sizokhuluma ngokukhonza nje. Akukho ukukhonza ingenzeki le nto. Siyazenzela nje. Up until ama manifestation kamoya ongcwele abe practical. And young people must understand that. Alibonga igama lika Jesu. So different kinds, and then we are verse number 10 to another prophecy. Prophecy as a gift is a manifestation of the Spirit. The Holy Spirit is manifesting Himself through a gift. Fanele wazi ukuhlukanisa izipho aziyena umoya engcwele. Umoya engcwele is a person. Not just ordinary person, is a divine being. Kodwa indlela azimanifesta ngayo. Uzimanifesta through these gifts. Alibonga igama lika Jesu. Isign yokuthi umoya engcwele is active ekukhonzeni kwebandla. Isign yokuthi umoya engcwele is not dormant ekukhonzeni kwebandla. Is active, is at work. Sibona ngalama manifestation. Okuthiwa ngalama manifestation anikeziwe bonke abakholwayo. Nikhona abathandekayo? According to verse number 7, there is no giftless believer. There is no ministryless believer. Uma usindisiwe unomoya ongcwele, you do have gift, at least one. To another, discerning of spirits. Okuyona gift futhi edingeka kakhulu these days. Ukuhlola omoya. Uyabona la verse le portion of scripture sifundayo inamagama are repeated. Amen. Athi to another the working of miracles bese kuthiwa kulela ndawo ethi by the same Spirit. To another this by the same Spirit. To another this by the same Spirit. Lento isho ukuthi uma ibandla likhonza into ebalekile ukuthi lezi zipho ingabe zisasebenza by the same Spirit na. Ngoba isipho siyakwazi ukusebenza kuwe noma usuwile. Singabe sisasebenza ngaye lo moya. To another this by the same. We need that same Spirit. Siyakwazi ukusebenza isipho nge-spirit of pride. Siyakwazi ukusebenza isipho nge-spirit of competition. Now, kuthiwa ke discerning of spirit. Le gift yokuhlola umoya is specialized ngokuhlola umoya.
ukuthi kuseyiwo yini. To another different kinds of tongues. Alibonga igama lenkosi. There are different kinds of tongues. There are tongues of angels, tongues of men. Amen. Angekho ke lapha ichazana gift of tongues. To another, when ebandleni there is speaking of tongues, alibonga igama kaJesu, is a sign that the Spirit is at work. Interpretation of tongues. Into ngekuyenze ngengqondo to interpret ama tongues. Alibonga igama lenkosi. Kune dimension ofanele ube kuyona. Mhlambe mayisikhathi sifumela noma icomment nganginekezanga ukuthi siphuma isikhatsini because today siqale preaching ngesikhathi esingasishwayela ukuqala ngayo. Kodwa ke I'll be mindful of time. Don't worry. Right. Next slide. Uma sikhuluma ngebandla eligcwalisiwe, spirit filled. The true mark of a spirit filled church is the manifestation of the Spirit. The true mark of a spirit filled church is the manifestation of the Spirit. Kusho ukuthi according to the New Testament, there is only one standard. Kuwo onke amabandla kamoya. A standard of worship. Mangithi standard of worship angisho singing, ngisho khonza. A standard sokhonza. Something that is common kuwo onke amabandla kamoya. Fanele mufika ebandleni kamoya, I standard of worship sisodwa. Sikhonza ngale yandlela. Fanele ufike operation yama gift is as a common standard of worship. Kuwo onke amabandla operator according to the New Testament. That's a true mark of a spirit-filled church. A spirit-filled church. Njengoba uPaul efike eEfesu ku Acts chapter 19 bekhonza nge dispensation kaMoya Ngcwele kodwa bengekho baptized by the Spirit. Alibonga igama lenkosi. No Apollos, a great teacher of the word, God who was misaligned. Alibonga igama likaJesu. Uma ifika uPaul uthi lokunakhola namthola uMoya Oyingcwele ngoba kuna akhona ama signs obona ngawo ukuthi this church is spirit filled. And vibe leyo bantu abasha ofanele singavumi ukwehla kuyo. Singavumi ukwehla emgangathweni wokukhonza ngomoya. Isikhathi esingekho. But besochaza ukuthi noma futhi isebenza iphuzo kamoya kumele sibe sure ukuthi sisebenza in a biblical way because even demons can speak in tongues. Agents of darkness can prophesy. So kunomgangatho ufuna singene kuona biblical. Owenza ukuthi ama agents of darkness angakwazi ukuyenza lento abe suffocated in that environment. My God. Now, ama gift kamoya aphinde abe ngama weapons of spiritual warfare. Through gift we attack. Can you all say through gift we attack? Kunempi yabamoya esingeke sikwazi wilwa ama gift engekho in operation. Uma uSaul efuna uDavide ebaleke waya esikoleni samadodana abaprofeti esasilidwa uSamuel. Alibonga igama kaJesu. Where they were trained to prophesy, where there was too much anointing, prophetic anointing. uDavide uma ethuma ithunywa zakhe with evil
agenda. Albonga igama lenkosi. Uma zifika ithunya kaSaul because wathumela kwazi kwaba 3 times. Wakhipha ezoqala ama-messages oqala mayifika lapha yana abanjwa i-atmosphere. Kuyezo kwabathandekayo. Akhohlwa i-agenda ukuthi athunyweni. Lithi iBhayibheli zafike zaprofeta nazo. Ithunywa kaSaul zafike zaprofeta. Ngamagama zabhawa kulamandla. Zabhawa kulamandla. Zabhawa. Oh my God. There are no agents of darkness angafika operate where there is a move of the spirit. Bangafika nenye agenda kodwa bayofika la bathatha uNkulunkulu wethu. Wathumela kwazi kwaba 3 times. 3 times ethumela. Bafike babanjwe nokhaka. Albonga igama lenkosi. Babanjwe into. Now uma efika ebona uSaul ukuthi hayibo ngiyathumela kuba umuntu ngiyathumela fanele kube njalo uSathana athumela amademon angabuyi na report. Athumela my agents of darkness through human form ngoba uSathana can use anything with the blood. Listen here. When there is a lack of prayer in the house, Leonto opens more space, more room for ithunywa zobumnyama. Kune message ebengizoyikhuluma kodwa umoya ngcolo wangiqabela angena kule. When there is a lack of prayer, because a prayerless church is a powerless church. So prayerlessness in the church opens, yenza ibandla libe vulnerable, libe ngama victims of any spirit. Spirit of witchcraft can operate freely. Ithunywa ikaSathane through human form ziyakwazi ukufika ihlale phansi ziyisuffocate inkonzo. Ziyisuffocate inkonzo. Lalelani. Zingekho kwi-program zihlezi phansi. Zihlezi phansi. Networking. Same thing applies. If ibandla linama true intercessors. If you're an intercessor, you don't have to be part of the program. We authority we influence inkonzo. Uhlezi esitulweni. Ama agents of darkness mayekwazi ukwenza lokho. How much more people with an anointing of intercession? If ibandla linama intercessors, travailing prophetic intercessors. Number 1, akubalekanga kangako kuba sibazi, kufanele sibezwe. They must be felt. The anointing of intercession is felt. Now, njengoba ama agents of darkness ekwazi uyi-hijacka inkonzo engeyona part of a program kodwa ehle phansi ayi-hijack, same thing applies. The ministry of intercession can hijack feeling ukuthi njengoba sikhonza nje maybe kuzwakala ukuthi mhlambe sikhonza ngelinye ilanga kuzwakala ukuthi no siyakhonza but they are strange spirit. Now abantu kabathandazayo, those people can discern, because when people intercede for service, they don't intercede for service uma ngabe siqalile bese beyayekela. Ba intercede ivula iziyovala. Ivula iziyovala. Ba njoba ngisho nje ukuthi if ikhonzi kaSathane zikwazi ukuyi-hijack, kusho ukuthi ne-ministry of intercession iyakwazi ukuba ne-impact kwi-program.
nakimi njengoba ngiphambili nje ngithi ngingemprofethi but because there's too much prayer in the house ngiyithole sengiprofet ngiyakwazi ukumshintsha umshumayeli nimvulele izulu amani yes you see ashumayele under open heaven mangilivala izulu kuba imvula ingani bayithobe abantu bami ababizwa ngegama lami bathandaze noma ngilivalile nje mvula. We must bring back those services where siwoshipa sikhonza uNkulunkulu under open heaven. Uzwakala ukuthi njengoba sikhonza nje avulekile amazulu. Oh, come on, good people. Avulekile. Singavumi, young people. Ukukhonza sivalekelwe izulu. Ukukhonza sivalekelwe izulu. Oh, we suffocate. Alibonke igama kaJesu. Now, this is a standard of worship for the New Testament church everywhere. Next slide, fast. Now, go with me. The meaning, according to this verse, the meaning of the manifestation, number one, manifesting is something that is to make something visible. Amen. Okusho ukuthi iziphiwo lezi zikamoya noma umoya engcwele invisible, but his work through our gift is evident. Do you get what I'm saying? So, the presence kamoya engcwele plays a role here, and also in manifestation kamoya engcwele plays a role. Njengoba sila endlini bathandekayo kunomahluko phakathi kwe presence ne manifestation. Ake si presence and manifestation, presence and manifestation. You know, umuntu engaba khona but uthola ukuthi singaze siphume kule nkonzo singambonanga because akazange manifest ebekade khona. Nikhona wazalwane? Yeah. Can you stand up, my sister? You with singles, yes. Ubay igama lakho khululeke nje. Talent. Talent all along was present. But now she is manifesting. That's what we need. Uma ngabe sikhonza, we don't need only a presence. Kamoya engcwele. He must. Act through healing kuphila abantu. Niyezo bathandekayo. Act through healing kuphila umuntu. Hey my God. Act through prophecy ibandla libe edified. So we must fight for the manifestation of the Spirit. We must cause. And kuthiwa ke lento sinayo sinikeziwe. So uyaba naso isipho ungasazi. That is number 1. 2, uyaba naso isipho usazi kodwa singasebenzi. Yingakho kufanele sazi ukuthi isipho siyakwazi ukulala sibe dormant. Uthi Paul kuTimothy, do not neglect the gift. Athi stir it up. Ungasivumeli silale, sivuthele. Ngoba singavutheli isipho siyalala. Sisonke sinazo izipho, sisonke nazo sikhona. Ngoba zilele zidormant. Njengoba ngikhuluma ngazo nje ngiyayivuthela, I am stirring it up. Singakhona sinephiwe le. So this is a true mark of a spirit-filled church. So the manifestation
It's all about making something visible to be revealed, made known. Alibonga igama kaJesu. That is number one, meaning number one, it must be visible. We must fight for that ukuthi uNkulunkulu umoya ngcwele abe visible. Why? Why this second point? Why? You know, ukukhonza kwebandla likhonza ngezipho sikamoya. Lokho futhi kuphinde ukukhonza onjalo kuphinde kube evangelistic. We can win souls ngokukhonza ngomoya. Kukhona abantu abangangena phakathi kwethu befice lo mgangatho. Now lapha ku chapter 14 uverse number kuzofunda mina because of time. Verse number 25. 1 Corinthians 14 verse 25. Uti, okay, verse 24. Uti, but if all prophesy, can you all say if all prophesy? And an unbeliever or an uninformed person comes in. Uma be prophet bonke ngamagama uma kusebenza this gift, if we are all prophetic kusebenza iziphiwo zikamoya ebandleni bese kungena umuntu ongakholwayo. Alibonke igama kaJesu. Kuthiwa an unbeliever, an uneducated, uninformed. Uninformed kusho umuntu ke ongenalwazi ngeinto zikamoya. Is an unbeliever, is an uninformed person. Kuthiwa uma engena phakathi kwenu efica ukukhonza kunjalo. Siyamzana abathandekayo. Kuthiwa ke he is convinced by all. Kuthiwa ke uyohlatshwa yibo bonke. Because the anointing can pierce the heart, can convict. Ngoba enye yeministry kamoya ngcwele kuthiwa mayisefikile he will convict the world of sin. Lo muntu akashinayiziwe iverse, ushinyayezwa imanifestation. Kuthiwa he is convicted by all. Verse 25. And thus the secret okufihliweyo kwenhliziyo yakhe kuyodalulwa. Kube ngathi ibandla liyambona ukuthi uvela. Praise God, because where there is operation kamoya ngcwele, sin cannot hide. Sin cannot hide. I presence kamoya ngcwele nama manifestation ukusebenza kaNkulunkulu can expose sin. Can expose okufihliwe kwenhliziyo yakhe kuyodalulwa. Praise the Lord. Hallelujah. And then iBhayibheli lithi verse 25 mayiqhubeka uthi and so falling down phansi ngobuso on his face he will worship God and report and confess that God is truly among you. Phansi ngobuso avume athi impela uNkulunkulu khona la. Now abantu abangakholwa bengenaNkulunkulu bayakwazi ukuzwa indawo enoNkulunkulu. Phansi ngobuso avume ukuthi uNkulunkulu khona la. An unbeliever, glory to Jesus, ipresence kaNkulunkulu neoperation yeziphiwo zikamoya iyomenza abe convinced in that manner. You see, he will confess our God. So i-operation kamoya ngcwele ilenza ibandla ukukhonza kwalo kube evangelistic. Praise the Lord. Ngoba mayisebenza iziphiwo zikamoya ngendlela yeBhayibheli, ngeorder yeBhayibheli, they reveal the true nature of God. That is why iBhayibheli lithi uNkulunkulu is not an author of confusion. Uma engena kune excellency kwi-operation yama-gift that reveals the true nature of God. Uma engena umuntu kuleyo order njalo kamoya ithoke uyothinteka abe convicted, and also the secret of his heart will be exposed and he will bow down and confess, surely the Lord is among you. Sifuna uNkulunkulu ke ozotestifywa afakazele nangabantu abangakholwa.
Sifunela uNkulunkulu bathandeka bami enkosini, uNkulunkulu ovisible. Alibona igama laJesu through ama-gift kamoya. Abonakale azabonwe nabantu abangakholwa, bangabone enye into abantu mabefika la. Ababona uNkulunkulu kuphela. Bangabona enye into, abathi laphaya kukwaNkulunkulu. Laphaya kukwaNkulunkulu, laphaya kukwaGod. Oh bathandekayo, ake kube kwaNkulunkulu kube kanye, ake simbuyise uThixo back ebandleni. Next slide. Le ndaba ka-manifestation isho ukuthi kuthiwa ke lapha this manifestation it is given to every believer. Sangishilo kuthiwa ke to each one yilowo nalowo uphiwe to each one. So this manifestation is given to every believer. Lo nto yenza ukuthi ke singabe bekho spectator endlini kaNkulunkulu. Provided ziyasebenza iphiwo. Provided ziyasebenza iphiwo. Iphiwo zikwenza ungabi ispectator. Ukusebenza kwegift yakho kukwenza ukuthi ungabi ispectator endlini. Eqinisweni lilonke nje akulona ibandla likaJesu if there is a one man show. Manje banifikile nje nilinde uzuthi uyophakama nini. Akulona ibandla lelo. Kusho lelo bandla lisebenza ke ngendlela ukuthi ke ise one man show place indawo ye starring. Umfundisi uba yi-starring, uyena ought keep things going. Amen. I-starring umuntu ifilimu emi ngaye. Noma ungazama usidubule ngathi siyafa siyovuka esibhedlela ngoba ayikwazi ukuqhubeka ifilimu ngaphandle kwe-starring. Linjalo ke ibandla elincike kwi-ministry yomfundisi. Amalunga amanye engekho active in terms of ministering. Amen. In terms of ministering. Yona nto engimana ngirebuke njalo to each and every local church engifika kuyona. Angifuni ukuba yi-main actor. That's why they are here. Alibonga igama kaJesu. I believe ukuthi each and every local church must have its own Timothys. Yes, Lord. Amen. Ukuze indaba ingami ngomfundisi. Ngoba sibiziwe thina. Angeke lokuhlezi nani. Alibonga igama kaJesu. We must raise our own Timothys, abantu who will be of our same kind and even more above us. Nimamukele futhi nani. Nimamukele. Learn this thing. You see, njengoba eshaya keyboard nje umfana kaShenke. Akaqalanga eshaya accent kanje. Kwafanele ke bheda simbekezelele. Nabantu abakhula kuma gifts sibebezela kanjalo. Abhede phakathi kwethu asimxoshi. Namhlanje nje use skillful. You see? Manje thina umuntu mayisabheda siyamle thina siyibandla lifuna umuntu ese right asikwazi ukunaturisha umuntu simvumela bhede phakathi kwethu. Let young people practice their gift, praise God, and grow in their ministries. Akubona bonke abazoba ngabe pulpit. There are diversities of gift, but the same Spirit. There are differences of ministries, but the same Lord. Unasi sipho. Uqotshiwe nje obusonta nje. You know? You are anointed. You are gifted. Now kuthiwa usindisa izolo, you are gifted. You see, uma ibandla singahlalisa at least a month. Sikhulume ngomoya engcwele neziphiwo. Sibone ukuthi at the end of the day kuyokwenzakalani. Listen, into engiyithanda ngomoya engcwele. I-doctrine kamoya engcwele is one of those interesting and exciting doctrine because enye ama-doctrine othi uma ukhuluma ngayo umnikazi wayo anyakaze. Awukwazi ukukhuluma ngomoya engcwele angasabeli. Akanyakazi nje asikhulumi ngayo. Impilo ayisebenzi nje asi-encourage. Impilo yomzimba njengebandla ulele
kwi-operation kamoya ongcwele, two gifts of the spirit. Lo mzimba uyakheka futhi uyakwazi ukuzakha wona. He gave some to be apostles, prophets, teachers, evangelists, and pastors for the purpose of equipping the saints for the work of ministry, for the edification of the body. Okusho ukuthi ama-saints lawa, all the members of the church, if they are well equipped, number one, they can minister. Two, they can edify one another. Siba ngumzimba okwazi ukuzakha. Njengoba ugqokile nje awugqokiswanga ngomunye umuntu, umzimba uyaphila, amalungu onke ayaphila. Uyigeze wena wayigqokisa. Kune-coordination ngokwe-system yomzimba eyimist kaNkulunkulu ukuthi ingqondo icabangele namhlanje ogqokana, amehla akubukele leyo mpahla ukuthi ngakuphi, isandla sikuthathele, inyawo zikuyise kwi-ironing board, izandla ye-iron. I-wisdom ikunikeza i-combination of colors. Yabona? Kucishe kusebenza u-80% wethu zomzimba umoya ulungisa wena. Asikho esikhompyutha nesinye ukuthi ayilona lokho ebuke njalo nje yena. Lokho ebuke njalo nje. You know, i-operation yama-gift, once ibandla abantu bangena kuphela umona, kuphela ukumonelana ngoba uyazi unaye yakho. Amen. Naye yakho. Amen. Ngeke uyizwe indlebe itoyizi ukuthi lo mlomo lokho wadla njalo nje wona. Ngeke. Namalungu onke omzimba awasitoyizela isisu, ukudla konke kuya kuwe. Chapter 12 kuncwadi yabase lesifundayo, umuntu qala ufunda nje ko verse number 12 wehle lapho sekukhunywa ke ngobumqoka be-membership ministry. Kuthiwa singamalungu omunye nomunye, members of the same body. Kuchazwe kuthiwa ke kube kubaleka kwalamalungu. Kuthiwa ke kukhona nezinye izitho esinamahloni ngazo, kuthiwa ke izona ezibaleke kakhulu. Uyabona imoto yakho mayihamba ungazi ukhohle ukuthi inama wiper, uyokhumbula mhla kuni imvula aqala athi athula isizini yonke, awatoyizi ukuthi lokhu mina ngithule nje, mina ngisetshenziswa, cha anesikhathi sawo. Imoto ingahamba usuku lonke kungakhanyisi, ama-light awatoyizi. Come the night, they help the car. So kuba khona that fulfillment, ukugculiseka, once amalungu onke bandla athi find their function in the body. That's satisfaction. Alibonga malenkosi. Phela competition, phela yonke into kuthiwa lokwazi akwahlala ku, cha uma kayithola lwela ukuthole yakho, lela utholo yakho, lela utholo yakho, lela utholo yakho. Now, next slide. Le manifestation kuthiwa ke it is for the common good. Iphiwo zikamoya, therefore they must profit the church. Alibonga malenkosi. So makuthiwa ke this manifestation is for the common good. Enyama virgin, it is for the profit of them all. Okusho ukuthi iphiwo uma isebenza ebandleni, ibandla must benefit. Amen. That means iphiwo, they are not for personal glory. Iphiwo, they are not for performance. Iphiwo, they are for building others up. Don't perform ngephiwo. We don't glorify ourselves ngephiwo. Kodwa isipho esokwakha. Alibonga malenkosi. Uma nje singakhi isipho sakho, kusho ukuthi ke noma sisebenza asikakangene odeni. As long nje singakhi, noma singasebenza asikakangene odeni. Fanele sisakhe then sese odenike. Uma nje singakakhi, basiyakwazi ukusebenza si divide. Siyakwazi ukusebenza sidilize okwakhiwe.
Isipho futhi siyakwazi ukumanipulate ibandla. Kuthi ngoba nakho mhlambe upowerful, you are so anointed, usebenzise ke leyo privilege ukuthi anointed to manipulate the church. Abanye bayakwazi futhi ukuthi ngesipho badimande izimfuno zabo ngesipho. Ngesipho bazondle ngesipho. Ngesipho bali rape ibandla ngesipho, bali manipulate. You see? Singenzo kufanele sikwenze. I can't say ebandleni ngoba ngumfundisi ngiyashumayela. Hey, incane into enikeza yona. Angibizwanga yinini. Fanele ingakho fanele uma ngikhuluma ngithi make sure ukuthi angikhulumi into enithanda ukuyizwa. Fanele ngitshela into okufanele nizwe. Yezwa abathandekayo? Nginga expecte lutho. Ngi-expecte ukubona i-formation of Christ. Uthi uPaul ngoba seGalatia nginenimba, I've got pains ngani up until, oh my God, noma ningangondla ningenze yonke into kodwa up until Christ is formed. Ngisenenkinga ngani? Ngisenenkinga ngani? Mina, I'm not happy in a comfort zone at the expense of immaturity. I-comfort zone, I don't want it. Ngifuna ukubona abantu bekhula beba ku-alignment. Akufuna uba umfundisi wasemission ohlala nje ondliwe aphuma athi iBhayibheli aye enkonzweni. I want to see you growing. Growth. Seeing young people being vibrant in the spirit, being used by God. Beba udlame embusweni kaSathane. Bewuthatha udibe uthena upside down. Belayitwe njengempungushe kaSamson. Bafika on Sunday with new souls. Mfundisi sivuka saya estilini namba mawusumukela abantu khona sifike nabo la. Those are young people that are needed in the church. Up until we have those young people siyagula. Noma bengaba bahle benza ama-hairstyle amahle mabe useless. Ungabi muhle for nothing. Futhi noma ungaphili ubungcwele kwanele. Ungabi ngcwele bese uba useless. Ube ivasi yokuhlobisa endlini. Ube isitshe singaphakeli noma kufika izivisit. Ivasi ayiphaki. Iyahlobisa. Uma kufika ama-visit khona izitshe ingene etafuleni khona izibuke lawo. So ungabi muhle. You see, when we teach about holiness, it's a preparation to be used by God. Umisitsha sihlanza sona leso siyoba ngesemsebenzi emihle sibe usizo. Now we promote holiness so that at the end of the day ube usizo kumninindlu umoya engcwele. Umoya engcwele ngumninindlu udinga izitsha ezihlanze zona. Now ungabi ke umuntu omusha nje okanye nje ube intombi egade nje uAmnon angithintwa mina. Ungapheleli lapho. Uba intombi egade uAmnon. Cha, be used by God. Njengoba ukugade ungathintwa nje ubathe umthetho ukuthi lokhu ulinda umshado ngoba njengoba uyiphethe kahle khona uyiphathele wona. If you know uma uzoba umuntu omusha osebenzisa ubungcwele in a right way. Kwesikhathi uzokhohlwa ukuthi kambe hey madoda. Kambe khona ukuthi umshado ngoba uphizi kuyi-assignment. Awungakuthola umuntu umshado ufrustrated ngoba awuzukwazi nokuthandaza yonke into efikayo nje hope siyakhona ngoba ulindile. Hope siyakhona. Ukuthi kufikani njani hope. Imkhuba esehlelayo these days. You know?
hayi nje right nje noma esonto amaRomeni right. Right nje esonto amaRomeni iphethe kahle. Eqinisweni mayihamba kahle into abantu abasha akumele sikuphakamise la enkonzweni sikuphakamise nendoda engakhona engasiniswanga ngoba yonke into esenzayo is a lesson. We teach other young people. It's wrong. Uma uqhubeka wena ufuna ukubona isoka eseshila umfundisi ukuthi akakholwa njalo. Kusho ukuthi ke after that ke seniyoyibonela ke soba into yama families kuphela engalifaka ibandla lapho. Siyoya masithanda masinethu emshadweni. Kodwa ngeke siyipromote enkonzweni ngoba akusona isifundiso sethu leso. Thina sishadi sumsindiswa nomsindiswa. Ukhona amen esontweni? Hallelujah. Umsindiswa nomsindiswa. Full stop. Emission kungena umsindiswa nomsindiswa. Uma kuyihashi nembongolo abayele babonele le. Bengezila emission. Ahlanganise ihashi nembongolo. Umsindiswa nomsindiswa. Noma sesibaphakamisa on Sunday siphakamisa umsindiswa nomsindiswa. Ngoba yonke into esiyenzayo siyafundisa. Uma ngizophakamisa umsindiswa la nomhedeni, I'm trying to tell these young people ukuthi kuyenzeka ungakwenza nawe lokho. Siqale ke sibe nemshado mbumbulu ebandleni ngoba njobe eshade nale ndoda nje ethi hayi ngizoya enkonzweni yakho ngizoya. Ashade nje. Uzongena kanjalo bese sikhohle ngathi wayengazange asindiswe njalo. Simkhetha be-edge sikhohle ukuthi njalo wafika kanjalo. Ngoba useyibambe yonke iprogram. Nganibingelele egameni likaNkulunkulu. Nganibingelele egameni likaNkulunkulu bazalwane. Akasho lutho ngoJesu igama uNkulunkulu nje uJehova nje uJehova. Nami ngiyamthanda uNkulunkulu nami ngiyamthanda uJehova bazalwane. Sisibuka lesi sidididi zakho la ngaphambili. Ode phatha kuthiwa akasenzeli lesini kwinkonzo yabantu abasha uzothini? Uzothini abantu abasha lo muntu? Uzothini? That is my concern. Uzothini abantu abasha? Uzothi abenzeni makwenze njani? Uma nje usukhumbula ubaba kaBafana owamekayo ungalifaki isonto. Hamba kubaba kaBafana. Alifaki isonto. Thina sotsheni ibandla nje ukuthi hayi manibona khona okwenzekalayo abathandekayo ngosisibanibani wenzile yena kodwa kusho ukuthi akuyona indlela yethu. Sithi azinazi nje ukuthi wenzile ngendlela enze ngayo. Uze ngalokho nisibuza imibuzo. Amen. Isikhathi sama sekho bathandekayo ngicela ukuthi ngime la ngime ngokuthi kufanele ukuthi i-process yakho as a young person izohamba kahle. Wazi ukuthi uJesu mawusumtholile kufanele ukuthi akwambulele ubizo, akwambulele i-assignment. The main purpose of your existence. Why are you here on earth? Nikhona bathandekayo? uJesu kufanele ukuthi akwembulele ngoba uSaul uma ehlangana noJesu eshaya unyazi ebheke eDamaseko uthi uJesu mayikhuluma noAnanias lo uyisitsha sami. So i-assignment kaPaul as an apostle iyambuleke ngokuthi ahlangane noYesu. So ukuhlangana noYesu kwambula icebo, kwambula i-assignment. Lalelake. Then i-assignment can determine also ukuthi ubani ongashada naye. Ezwakala. So uJesu wambula i-assignment. I-assignment ikunikeza ama qualities omuntu ongashada naye. Fanele abe fit kulento. You must be able to read your assignment, especially as a young person. Read your assignment as a young man. Iyona zokutshela ukuthi ubani engahlala naye. Ngoba kunento ofanele ingacimi kuwe noma usushadile. Iyacinywa ukuthi ushade nomuntu ongenama qualifications. Ama qualifications akona into oyithandwa uwe. Akufanele be into ethandwa wena efunwa wena. Kufanele ufunde ngoba i-assignment brings a meaning
meaning of your existence. Life without purpose has got no meaning. Okuyona nto elethi meaning, okuyona nto eyenza impilo ibe ne-meaning. It's a purpose. Lento iyokunceda noma kuthiwa ke akasekho kumyeni wakho usethathwe inkosi, akasekho ke unkosikazi usethathwe inkosi, uqhubeka nempilo ube satisfied ngoba ukuthole vele ukuyi-purpose. Right. uNkulunkulu unikeza uAdam ngiqali assignment before amnikeze umfazi. I-assignment eshoyo ukuthi now this man needs helper. Angazi ukuthi uma ushada indoda eyithulele yowenzani lapha. Uyolova emshadweni. Uyolova. So Adam had to be created and given assignment. And a assignment uNkulunkulu wathinteka kwathi le ndoda now idinga umsisi or suitable or fit. Amen. Lalela. Uthe mayivuka nje uAdam ekade lalisa ukuthonga. uNkulunkulu ekhipha ubambo, ekhipha umfazi kuye ngoba umfazi kuwe through assignment. Hey! Uma uhamba ne-assignment uhamba nomfazi. Kuyi-purpose. So uthe uma esemvusile ngiyazizwa ukuthi ngiyakhuluma yazi. Uthe uma esemvusile uAdam uNkulunkulu esemvusile uma ephaphama nje akatshelwanga enye into. Uconfessa yena but this is the bone of my bones. Ngoba uthathwe kimi. Into zakho uyoyizwela uma ufika kuzonto yezami ke lezi. Fana umuntu othenga imoto egarage, angahamba wonke amagaraji but okungeyakho imoto khona ezothi yabona this one hayi suka. Into yakho uyizwa kuwe. Ungaza ukuthi ngisayothandaza. Ikhona into ezwayo. Lokubambezela umfana wabantu uphathana zo 3 months. Hey. Ngisayothandaza. That is why it's very important as a young person that you grow. I-growth yomuntu omusha iphethe ukudiscover i-assignment yakhe. As you grow, you discover your assignment. As you grow, you develop the character of Christ. I-growth yakho has got 2 main areas. There are 2 main areas of growth. As you grow, you must grow in area your character of Christ. As you grow, you must grow in area your assignment. Discovering your purpose. Now, le growth ke ibalancile. Nikhona abathandekayo? Ibalancile. Now, in such a way, njengoba nje ngenza i-example ngendaba omshado nje before I pray, it's because akumele umshado ube the thing. Awubusisiwe ngoba usushadile. You are already blessed with all spiritual blessings. It's not the thing. It's even worse. Uzofuna uye uwo ngekhanda ungakazazi kwasawena ukuthi ubani. Uyinkinga ke manje uthi usunomunye umuntu. Fanele ufunde lo muntu kwasawena uzazi. Yabona ingcoba xa. Awuzazi kwasawena usunenkinga ke manje nalo muntu osekhona futhi. Oh. Imani ngenyawo sithandazi. Glory to Jesus. Asimfuni uNkulunkulu abantu abasha uyafuna. Njengenjuzela ufuna amanzi emfula. Uthi uDavide kanjalo umphefumulo wami uyakufuna Nkosi. Njengenjuzela ifuna amanzi emfuleni. Asibe ngabantu abasha abahamba noNkulunkulu obonakalayo. You are safe umhamba noNkulunkulu. Noma ngafika kusiphi isigaba, you are safe uma ufundile to walk with God. He becomes your everything. Singavula amehlo siphakama isandla. Oh my God. Glory to Jesus. Hallelujah.
uyazi bekuthiwa ngiyakwazi ukuthi le ngoma ethi njengendluzela yomela amanzi uma ikhona okwazi ukuyihlabela sisho sonke njengoba we must have that appetite. Glory to Jesus. Sibe njengabantu abasha abayizindluzela abane-attitude yediye eziphansi for the streams of water. Uthi kanjalo Nkosi umphefumulo wami uyakufuna. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sisho sonke. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Kanjalo, kanjalo, umphefumulo wami. Thank you, Jesus. Abesikhuleke sonke abantu abasha lona lowayilethe phambi kwenkosi moya ingcwele ngiphambi kwakho buyisa kimi kokulangazelela ngegama likaJesu. uNkulunkulu ophilayo wethembekile ngezikhathi zonke. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Open your mouth and say something to God. Amelona lo athandaze athi moya ingcwele buyisa appetite. Sikhuma ngizothandaza ibandla lonke liyathandaza buyisa moya ingcwele buyisa shanda namakhosa. Siyabonga baba wethu onamandla onke, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga dwala lensindiso yethu uNkulunkulu wethembekile. Kuwe kunamandla, kuwe kunegunya. Siyabonga egameni likaJesu, inkosi yaseNazaretha, ogama lakhe liphakanyiswa uNkulunkulu. Walinika amandla, walinika amagunya. Ushaka Shakamatosha Urakatashikata. Siyathandaza baba, siyathandaza baba, siyathandaza baba. Sivuse esikhathini sethu. Emsheni bethu sibe ngabantu abazonangazelela uNkulunkulu. Siyabonga baba, siyabonga Nkosi yethu enhle. Siyabonga dwala nensindiso yethu. Wena usukhulumile usushilo. Yodwa into esiyazi ngawe meke wakhuluma uyadala, meke nje wakhipha izwi ngomlomo wakho uyadala. Siyabonga ukuthi baba nakunenokhali yakwathi nasemabedlane nakwaEli uzofusa abantu abazomlambela uNkulunkulu. Nkosi siyabonga, sikunikeza udumo
sikunikeza ibongo. Akekho bengasivusa kanje ngaphandle kwakho. Phakama ke Nkosi yethu enhle. Lidunyiswe igama lakho. In the name of Jesus.